Selokhu kuqala inyanga kaZibandlela zingama-213 izingozi zomgwaqo ezenzeke kuleli kwashona abantu abangama-249 249. Isifundazwe-ke iMpumalanga isona esihamba phambili ngesibalo sezingozi zomgwaqo. Lokhu-ke kudalule ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Creecy ngesikhathi ethula umkhankaso wezokuphepha emgaqweni ngamaholide kaKhisimusi emgwaqweni onguthela wayeka u-N1 namhlanje. Lesi sibalo sehle ngo-30% ngesikhathi esifanayo ngonyaka odlule, kepha siphezulu isibalo sabashone emgwaqweni eMpumalanga ngaso lesi sikhathi. Lezi ngozi zenzeka usuku nosuku. On average, we are finding that there are on average 24 fatal crashes a day, and on average about 28 people a day are dying on our roads. Selokhu kuqale uZibandlela zingu-458 ivimbamgwaqo ezibanjiwe, kwamiswa izimoto ezingu-341,000, abashayeli abangu-42,000 bahlolelwa ukushayela bedle amponjwana, kwaboshwa abangu-741. An additional 689 drivers, passengers and pedestrians were arrested for various offences, which include speeding, reckless and negligent driving, and jaywalking on a highway. Walking on a highway or crossing a highway is illegal. Umnyango wezokuthutha kuzolonke ulekelelwa iminyango yefundazwe iLimpopo neGauteng kuqhubekile nalomkhankaso namhlanje. The latest, since we have started with the roadblock at 9 a.m. today, we managed to impound 3 taxis and 10 foreign nationals were arrested who were here without documents. They were arrested today, but we are still continuing with the roadblock. Nakuba kuseve, kepha imikhankaso efuzelena iyalekelela ukwehlisa izinga lezingozi emgwaqweni ngamaholide kaKhisimusi. Nasi isixwayiso kubashayeli beimoto ngalamaholide kaKhisimusi. Means wear a seat belt. Do not drive under the influence of alcohol or drugs.